Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancuza TV. I'm here to update you of what was happening on iTonga namhlanje mhla ka-13 August 2025. Okay, sikhumbule bakithi ukuthi uNtanzi ufuna ukushadisa uZama noGadla ekubeni uZama engafuni bakithi. Kodwa uyamphoqelela ngoba nakho esaba ukuthi kuzophuma amaqiniso ukuthi uyabulala yena. Ayike namhlanje bakithi uZama ubalisela uphinde ukuthi njengoba baba wakhe ethi akashade noGadla kungenzeka mhlambe kukhona into ayishintshe asatshiswe ngayo, kanti futhi kungenzeka kube ukuthi kunento ayibalekelayo engase yenzeke kuyena. Waze washaya umthanazo omncane bakithi esho khona ukuthi Nkosi ngiyayizonda lento, ngiyayizonda lento. Wathi kodwa ubaba wakhe uthwele umthwalo emahlombe akhe ngayo yonke lento. Wavele watshela uPhinda ukuthi kuzomela amshado uGadla. UPhinda wavele wahlahla amehlo amangakanani evele emakhulu ebuza uZama ukuthi kungani efuna ukuzifaka egodini lethusi lokufa. Kwasho khona ukuthi uZama ngisho engayithandi lento kodwa useyicabangile. Wavele wasukuma wathi uyotshela ubaba wakhe. Amuvimba uPhinda esho khona ukuthi wayengalinde isijeziso abone ukuthi kuzokwenzakalani. Wavele wathi uZama usekhathele yiyo yonke lento nezandla zakhe seziboshiwe manje. Wathi uPhinda kungcono beqi bahambe bengaziwa ukuthi bayephi. Wathi nje uZama sizoyaphi Phinda ngoba ubaba uzosifuna aze akuthole bese eyakudubula. uZama uyagqokisa bakithi phela abakhongi angithi bayeza ugcine evumile ukushada uGadla, kodwa washo ukuthi lento ayenza uyayinyanya. Washo ukuthi yikho phela ukuthi ayikho into azoyenza ngokuthi ashade uGadla. Baba omncane wakhe ukhathazekile ngayo, uyambona ukuthi akaneme sidalo. Wabe esebuza uNtanzi ukuthi ubona kufanele yini lento eyenzekayo. Wavele wathi uNtanzi asiyeke konke kuZama, vele usemdala uzokwazi ukwenza izinto ngendlela yakhe. Uma kaphinda ngalana kosamolokho emduduza, kodwa uyabona nje ukuthi kumduduza kwakhe akoyindawo. Ngiyayibamba lana, ungakhohlwa ucindezela notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bayo.